Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizohlabelela ihlabelelo 227 inkosi kusephama kwebandla. Kusi Baba
Asbo. Amen. Ngijwayele ukukhuluma ukuthi kwathi ngisemncane ngicabanga ukuthi ngangifunda isigaba 3 ngabona incwadi enkulu ngathi mangisondela le ncwadi ngathola ibhalwe ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Ngajabula kakhulu ngibona leli iBhayibheli lamaNazaretha. Kwase kuvela izwi ukuthi ungajabuli ngoba leli iBhayibheli lobhalwa nguwe. Ngangisemncane kakhulu ngangifunda isigaba 3. Yangihlala lento ukuthi ngolibhala kanjani iBhayibheli. Ngikhula kwakuthi uma kuwumhlangano bese ngiyohlala noma bhalane webandla uDlomo ngifunde yonke imibhalo ebhalwe ngamaNazaretha eyibhala ngobaba omkhulu. Kodwa nganginamathela kakhulu noma nawo amaNazaretha ayibhala kakhulu ngezigaba ezazenziwa ubaba omkhulu. Ngayifunda lezi zigaba eziningi
ngase ngiyayitshela ukuthi uma sengikhulile ngothi uma ngibhala ngobaba mkhulu ngiqale ngalesi sigigaba ngize kulesi sigigaba ngize kulesi sigigaba kodwa uthe mase kufika ingelosi yayisengifundisa okunye okwehlukile kunalokho bengicabanga yathi ingelosi uzofundisa abantu ukuthi uJehova ukhonza kanjani kodwa uma abantu bafundisa lokho uyothatha ezimfundisweni zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha yangabe manje indosi isayikhuluma lento ebe ihlala kini ukuthi uyobhala izigigaba zikababa mkhulu yathi uyofundisa ngezimfundiso zikababa mkhulu efundisa amaNazaretha ewafundisa ukuthi uJehova ukhonza kanjani. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi ngesikhathi sisengabantwana bakwaIsrael ngesikhathi sisengamahederi sasingabantu ababebhala kakhulu okuseqinisweni izizwe ezimhlophe ukubhala zakufundela kithi saze sabizwa ngokuthi singabantu bencwadi siyisizwe sencwadi yonke lemibhalo enibona kwiTestament elidala yayibhalwa ngamahederi ebhala ngempilo yawo ngoba babe behlala bebhala baze kwathiwa abantu bencwadi angazi ukuthi lokhu kubhala kwasuka kanjani esizweni samahederi ngoba namhlanje abantu ababhalayo izizwe ezimhlophe manje sekunesaka sokuthi uma ufuna ukucashisa into kumuntu omnyama ukuyibhala phansi abantu abamnyama ababhali manje abantu abamnyama abafundi ngicabanga ukuthi lokhu ungabhali nalokhu ungafundi kuhambelana nesiqalekiso uNkulunkulu owasehlisela kithi njengoba ngithunyiwe ukuthi ngifundise ngoJehova kodwa ukufundisa kwami ngikuthathe kubaba mkhulu ngiyafisa kuba nginitshele ukuthi uma ngabe sifuna ukuthi ubaba mkhulu ebe ngumprofeti owaziwa emhlabeni wonke lokho siyokwenza ngokuthi konke okufundisile sikubhale phansi singagcini ngokubhala nje ngesizulu kodwa futhi sikhumushele isingisi ngoba ukuthi umuntu waye umuntu onjani ukufunda encwadini ayikho into ongayazi ngomuntu nongajaja ngomuntu ngaphandle kokuthi leyo nto eyakhulunywa yilowo muntu ibe sencwadini njengoba ngishilo ekuqaleni ngangibheka izigigaba zikababa mkhulu kodwa uma namhlanje ungabhala izigigaba zikababa mkhulu ngeke zisho lutho ngoba azikho izigigaba ezikhona ama-satanists angazenzi azikho izigigaba ezikhona izinyanga ezinkulu ezingazenzi kade ekhuluma umfundisi ukuthi inyanga yamnikeza umuthi
wathi ubona lo muthi ongasekho uthe imali enyanga eyishale yathi hayi umuthi ubuyile awuyitholanga indawo kuwe usiyabuya hayi ukuthi umfundisi ubayixhensa ngalento into enzekayo kwakunenyanga la engiyaziyo ifike kusebenza besithi imali boyifaka emanzini iyofinyelela kuyo la ngempela imali yayo uyoyikhokha ngoba uyifake emanzini lapho khona bese ihamba iyofinyelela kuyo le nyanga yayikwazi ukuthi ingene ebank ifike ithathe yonke imali kodwa lingaboni ebank ngingakhuluma izinto eziningi ngenyanga mthakathi ngoba ngihlalile nenyanga zazi ngithanda kakhulu ngahlala noSigwinya Makesi wangixoxela indaba ezinkulu uSigwinya Makesi ngahlala nomali ababethwalisa abantu wangixoxela indaba ezinkulu umali so lezo nyanga nje embili umali noSigwinya Makesi kwakuze inyanga lezi eziba nezibuko zibe nayo yonke into so ukuthi ungakha inkolo ngimangaliso kulesikhathi manje is a waste of time kodwa inkolo yasezulwini kufanele yakheke ngezimfundiso ovela ezulwini ozifundise abantu ngoNkulunkulu amen ngoba awunakungena ezulwini ngezimangaliso oyixoxile noma ngingakhuluma imangaliso ezingakanani ngoshembe but izulu is not about shembe but is about me ukuthi mina ngeke ngikufundise ushembe ngakuthatha ngizongena ezulwini ushembe engazi izimangaliso eziningi ngoshembe ngizazi kodwa ngeke zingenise ezulwini kodwa uma ngabe ngifunda okukhulunywa ushembe ngoNkulunkulu kwathi lokho ongitshele khona ngakulandela ngiyongena ezulwini so leli bandla is not about izimangaliso zanoma imuphi umprofeti noma ushembe kodwa okukhulu ngoshembe zimfundiso ukuthi usifundiseni ngoNkulunkulu uthena uNkulunkulu uma umlandela kanjani ukuze ubone umbuso wezulu so here we are about ukuthi umuntu ungena kanjani ezulwini manje ke njengoba ngisho ngatshelwa ngisemncane ukuthi ngiyobhala iBhayibheli lamaNazaretha sekukuningi engikukhulumile kusukela ku2010 kwafika ingilosi ingitshela ukuthi angenze lo msebenzi ngiyakwazi ukuthi sekuyiBhayibheli ngokhona ngokwakho kodwa engibona ukuthi kubaleke kakhulu mina ukuthi ushembe yena uqobo lwakhe usifundiseni ngoJehova ngamanye amazwi what are the words of shembe ad verbatim owakhulumile kithi ngqo ngoJehova
imapha amazwi kaShembe engakuthola ukuthi ngithema ingilosi ingitshela lento ngabuka isihlabelelo nemthandazo neminye imithandazo engangiyibona ngabona ukuthi more or less limithandazo nehlabelelo uma sihlalela kahle sianalyze kahle zingalakha iBhayibheli lokuNazaretha kodwa uNkulunkulu wenza isimangaliso ukuthi emva kokuba nginikezwe umsebenzi sengilokhu ngithola inkulumo eziningi zikababa mkhulu ezibhalwe phansi lezi inkulumo zenezela kulezi inkulumo ezihlabelelweni imithandazo yesabatha nomthandazo wokulala nokuvuka neminye imithandazo esinayo manje na-ke sesiney'nkulumo angizazi ukuthi lezi inkulumo zivela kanjani kodwa ngithole sesinazo ngaqala lo msebenzi ngingazi ukuthi obaba mkhulu wakhuluma yena uqobo lwakhe ngokuthi singabakhonza amadlozi kodwa ngithe ngibona ngase ngithola inkulumo manje kababa mkhulu echazayo ukuthi asingakhonza amadlozi ngaqala leli bandla ngingazi ukuthi ubaba mkhulu yena uqobo lwakhe wakhuluma ngezangoma ngobubi bezangoma kodwa ngendlela engayazi ngithe ngibona ngase ngithola manje na intshumayelo kababa mkhulu ekhuluma ngezangoma na bit by bit ngilokhu ngithola nje intshumayelo manje zikababa mkhulu ekhuluma ukuthi lapha wathi baba mkhulu lapha wathi baba mkhulu lapha wathi baba mkhulu ngesonto ledlule ngenze lokho nginikeza intshumayelo zikababa mkhulu ngoba ngizama ukuthi ngilandele leli lizwi elithi uyothi uma ufundisa abantu ngoJehova bese ubafundisa ukuthi ubaba mkhulu wathini ungavele nje ufundise ngoJehova kodwa bheka ubaba mkhulu ukuthi lapha ubaba mkhulu wathi lapha ubaba mkhulu wathi lapha ubaba mkhulu wathi and leso simo siyodala ukuthi ngelinye ilanga kuphume manjena iBhayibheli lokuNazaretha iBhayibheli ngobaba mkhulu efundisa amaNazaretha ngoJehova ngamanye amazwi kugcina kunencwadi efana nekaMose kunencwadi efana neka Isaiah ngikhuluma ngencwadi ezinde nezinye ezikhona kodwa le kaShembe izoba nkulu kakhulu kunazo zonke lezi ncwadi okuseqinisweni le kaShembe izoba isecond Torah kodwa ukuba isecond Torah yayo iyohambelana ngokuthi thina sikhuthalele kangakanani ukubhala ngoba sikhulume ngoShembe kodwa uma singakubhalile kakusho lutho kodwa okubalekile ukuthi konke lokho esikukhulumayo sikubhale namhlanje na-ke ngifisa ukuba ngiqhubeke lapho engigcine khona last week ngikhulume ngezimfundiso zikaShembe zikababa mkhulu ngizofike nginikeze isihloko noma isihlokwana bese ngikhuluma into eyakhulunywa ubaba mkhulu bese kuba khona icomment yami ngezansi isihloko sithi abakholwayo bayisizwe sikaJehova nina abakholwayo emthethweni
nakuba profeti nisizwe esihle esiphakanyisiwe ngaphezulu kwezizwe zonke ukuba bonke abantu abasontayo babekholwa ngeqiniso ngabe kuhle kakhulu emhlabeni manje iningi labo lithi liyakholwa kodwa bayizaphula umthetho usizi lukhulu kubo noma kukuphi lapho bekhona noma behlabelela sibabona behlabelela bejabhile amashwa abangamele lokhu kudalwa ukungakholwa imibiko kaNkulunkulu nakubaprofeti bavuma izimfundiso zabantu nje baphika izimfundiso zezithunywa nezasezulwini zezithunywa zasezulwini uthi ubaba mkhulu abantu abakholwayo abagcina umthetho kaNkulunkulu bayisizwe esihle nesiphakanyisiwe ngaphezulu kwezizwe zonke njengoba silapha nje uma sigcina umthetho kaNkulunkulu ezulwini sisizwe esiphakanyisiwe kunezizwe zonke njengoba silapha sisizwe sikaNkulunkulu esiphakanyisiwe kunezizwe zonke uma engekho umuntu emhlabeni olandela umthetho kaNkulunkulu njengathi sisizwe sikaNkulunkulu uma sisizwe sikaNkulunkulu ngayo yonke indlela siyofana nabantwana bakwaIsrael besahamba noNkulunkulu ayikho into uNkulunkulu ongeke senzele yona kodwa uNkulunkulu sebonisile ukuthi asifani nabantu bonke abakhona emhlabeni lokho ukubonise ngokuthi njengoba umhlaba wonke utatazela wehla wenyuka ngecoronavirus thina sinethezekele ngoba sinophawu lwasezulwini esafundiswa ngalo kodwa kufanele sikholwe ngeqiniso usho njalo uShema uthi asikholwe ngeqiniso uthi manje iningi labo lithi liyakholwa kodwa bayizaphula umthetho usizi lukhulu kubo ufanele ukuthi sikholwe ngeqiniso singathi sikholiwe sibe sephula umthetho noma ungaba kuleli bandla uma kodwa uyisephula umthetho awukholiwe ngakho ke asingalahlwa uNkulunkulu ngawe asingalahlwa uNkulunkulu ngawe uthi bavuma izimfundiso zabantu nje baphika izimfundiso zezithunywa zasezulwini sibhekene naleyo nkinga yokuthi abantu balalele izimfundiso zabantu bengayilaleli izimfundiso zabaprofeti abavela ezulwini asilandele ositshela ngoJehova ihloko leso uma ungababuza ukuthi le ndoda noma umama lona abamlandelayo ubatshelani ngoJehova ngomhla ukuphela ngeke bakuphendule. This is interesting. Uthi ubaba mkhulu uma ungasibala ubabuze nje abantu asebelandela abantu mhlawumbe abantu sebethi bangonkulunkulu noma bathi bangabaprofeti usubabuza ukuthi lo nkulunkulu wenu noma lo nkulunkuluwana wenu noma lo mprofeti wenu unifundiseni ngoJehova
unifundiseni ngomhla ukuphela. Ayikho into abangakutshela yona. Ngake ngabona omunye umfundisi uthi lo mfundisi wayisho la ku WhatsApp la kuma groups bangifaka nje kulama groups uthi ke lo mfundisi ukhona umfundisi la wamshiya igama lakhe wathi khona umprofeti uthi ke lo mprofeti uthi umprofeti uyazi uyashoka lo mfundisi uthi umprofeti ngithi ke mina ageze phambi kwethu azositshela ukuthi njengoba ethi umprofeti njena uNkulunkulu utheni kuye ubafundiseni abantu ngoNkulunkulu kusho lo mfundisi uthi ke ukhona umuntu okuthiwa umfundisi umbanzi kodwa mina ngithi umprofeti angisho ukuthi umfundisi umbanzi ngoba ufundisa abantu ngoJehova akasiyena umfundisi umprofeti manje uma ubaba mkhulu ekhuluma lento ngikhumbule leyo ndaba ethi ubaba mkhulu uma abantu belandela umuntu noma lo muntu uyindoda noma umama uma ubabuza ukuthi njengoba nimlandela lo muntu unifundiseni ngoJehova unifundiseni ngokugcina komthetho kaNkulunkulu nothola ukuthi akho lutho abakwazi ukuchaza into nje abakwazi ukuyichaza ukuthi hayi wenza isimangaliso esithize hayi wenza isimangaliso esithize mayezenza leyo mangaliso kodwa indlela obona ngayo umuntu othunywa uJehova ukufundisa ngoJehova singayiguquli imithetho kaJehova ngamasiko uthi ubaba mkhulu baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo mfundisi njalo kababa mkhulu leyo baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esihogweni kwelizayo angidingi ukuthi ngize ngimfundise ukuthi emabandleni akithi imithetho kaNkulunkulu isiguquke yaguqulwa amasiko abantu yonke into ingamasiko noma ngabe kuyiwe enhlangakazi kucela kwababa mkhulu noma labo 14 kuphathele ukudla abangasekho ziningi izinto ezenziwa amaNazaretha ngokuguqula umthetho kaNkulunkulu uwenza amasiko abantu ethi ngilosi ningabe nisahlabelela leli gama elithi imdedela ngene ngoba amaNazaretha asaliphendula laba igama lokuvulela aliphendula laba igama elingasadumisa uNkulunkulu kodwa eselibiza amadlozi abo yathi ningabe sahlabelela yathi hlabelelani igama manje leli sihlabelele inhlangakazi elithi bongani uJehova yasho njalo ingilosi yathi ningabe sahlalele ethi mtedela ngene ngoba lento sebeyihlabelela abasakhulumi ngoNkulunkulu manje sebekhuluma ngoyisemkhulu ukuthi abangene oyisomkhulu bese benza izinto uNkulunkulu ongazivumi uthi ke uShembe baguqula
imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho. Kodwa abefani bonke, kuneqembu eliqotho nakubo elizamayo imithetho kaJehova ukuyenza. Labo yilabo abakholwayo kumdali wezulu nomhlaba, nokuthi uyedwa, nokuthi lukhona usuku lokuvuswa kwelizayo, nokuthi zikhona izingilosi kanye nomoya ongcwele. Noma yinike abayenzayo labo enhle, uNkulunkulu uyayibona imisebenzi yabo futhi uyabazi labo bantu. Ngithena la ngifundisa indaba izinto ezikhulunywe uShembe ngqo ukuthi utheni, ufundise wathi. Uyaqhubeka baba mkhulu uthi isihloko ungazigqamisi ngomcebo kuJehova. Labo abangakholwa umcebo wabo ngeke ubasize ngalutho kanye nezingane zabo. Kuphela bazibasela umlilo omkhulu abazobhukuda kuwo, omkhulu ohlula lona okwangena kuwo oDaniel noMeshach noAbednego, lapho bakhishwa khona ingilosi kaNkulunkulu. Kufana nomnikelo wabo labo mubi awemukeleki emazulwini, ngoba bona benzela ukubonwa yizwe. Abafundanga yini embhalweni ukuthi wathini uYeshua kubo? Oh, nina bangakholwa, ma upha umuntu oswele isipho, kumele kwazi nina nobabili kuphela. Manje nina bangakholwa nibiza abezindaba bezothathela. Nifuna ukubonwa yizwe lonke, phela lizonibonga izwe. Lokho kusho ukuthi senisitholile isibusiso senu emhlabeni, anisela ndawo emzini wenkosi oyingcwele kwelizayo. Mfundisi waba wankulu ukuthi any donation ozobiza abantu noma intatheli zibone ukuthi udonate kangakanani, leyo donation ayihlangene noNkulunkulu. Lokho kubonga uyobonga ngabantu, ayihlangene noNkulunkulu. Ngachaza ngathi la asidonate kodwa siyanikela. Umehluko phakathi kokudonate nokunikela ukuthi uma unikela uthi mawukhipha umnikelo ucele kuNkulunkulu ngaso leso sikhathi ukuthi ngalomnikelo ngicelani. Kodwa uma udonate ukhipha imali ukutshengisa ukuthi nginayo imali. Akho lutho lucela uNkulunkulu ngedonation, kodwa ngomnikelo siyacela. Abangakholwa bayasizonda. Nina bakholwayo ningabi ngabangani nabangakholwa, ngoba banezondo enkulu nani. Bajabuliswa ngokuhlupheka kwenu. Baqapheleni. Iqiniso leli. Uma ukhulunywa ngomuntu ongakholwa, ukhulunywa ngomuntu oshaya induku. Baningabi amaNazaretha angakholwa asizondayo, asizondela nje ukukholwa. Baningabi. Njoba silapha njena sinezitha eziningi emabandleni amaNazaretha, kodwa uma ungase uye phansi ukuthi yini lenzondo engaka, sizondela ukukholwa, sizondela ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Uthi ubaba mkhulu, abantu abangakholwa bayamzonda umuntu okholwayo kakhulu. Njoba hlale sithukwa nje sithukelwa ukukholwa ukuthi laba bantu bavuselana umthetho kaNkulunkulu. Laba bantu babakhuzelana abantu abadukayo.
laba bantu bazenza abangcono bayagxeka benza yonke into ungaze wazi ukuthi ukuze utshele umuntu indaba kaNkulunkulu kufanele wenze njani. Uthi ke ubaba mkhulu abantu abangakholwa bayasizonda sibaqaphele. Abakholwayo abehlukani. Nina abakholwayo nenzeleni uqhekeko phakathi kwenu na. Nivumelane omubi anizuze ngokwahlukana okungaka na. Nithanda ukulandela labo uNkulunkulu abanidukisile ngamabomu na. Aniboni yini ukuthi balahlekile baphika uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba kanye nesithunywa sakhe bayasiphika baphika nemibhalo eqinisileyo bafuna nifane nabo ningakholwa njengoba bona sebehlubukile. Kusho baba mkhulu kunama Nazaretha lapha asizonda kabi. Asizondela nje ukuthi sibuyela kubaba mkhulu. Silandela isithunywa sikaNkulunkulu. Uthi thina ke asingehlukani thina esazi indaba kaNkulunkulu. Bayekeni laba abahlubukile besithuke benze yonke into kodwa thina esazi indaba kaNkulunkulu singehlukani. Singehlukani. Ningazalisani imali eniyebolekisanayo. Ningazalisanani imali eniyabonisanayo. Ngiyazi khona ababolekisana imali lapha sebeshawa uvalo. Omashonisi. Ake sizwe ukuthi baba mkhulu uthini ngomashonisi. Ngithanda nazi iqiniso njengoba linjalo emthethweni enani kwawona. Mayelana nokubolekisa imali ngithi ningazaliselani imali noma lokho enikubolekene khona ekubeni ningabazalwane. Kulungile nizalisele abangakholwa. uNkulunkulu uyanazi futhi uyakubona enikwenzayo. Jamin. Machazo Jamin. Uvumelekile ukuba uzalise imali kwamanye amaNazaretha nakwabanye abantu kodwa ungayizalisa imali kulabo. Mafika umuntu oyi-NCG etshele imali umnike ungayizalisi. Uyokhula ilokhuza yakho. Kodwa makufika laba abalwa nathi nabangakholwa betshele imali uyizalise. Sifundise usheme. Sifundise usheme. Ukuthi ungayithathi imali uma uyiNazaretha ungaba umashonisa kithi. Ungaba umashonisa kithi iyokwanda kakhulu imali yakho. Kodwa mafika amanye amaNazaretha angamaNazaretha ngegama izalise imali. Sibuye zoshembe lo. Isithembu ahlangene nokukholwa. Mayelana nesithembu, isithembu siyinjabulo yendoda. Ahlangene nokukholwa nokungakholwa. Kepha silele endodeni. Kuhle uma isithanda iqale ithole imvume kumakoti omdala. Futhi uNkulunkulu uyazi ukuthi ngeke kwenzeke indoda ibathande bobabili abafazi bayo. Kepha kuyimpoqo ukuthi indoda ibanelise bobabili ekulaleni nasebondleni.
ngoba uma kuke kwaba khona ohlukumezekayo bese ekhala kumdali leyo ndoda iyothola ukujeza kuhle indoda ijabule nomkayo. Amen. Akhuluma ushelo. Akhuluma ushelo. Bonke besingakwazi sesiyakwazi. Khuluma ushelo. Uthi uShembe isithembu ahlangene noNkulunkulu. Noma uyasithanda noma awusithandi ahlangene noNkulunkulu into yakho. Kodwa uma usuthathe isithembu ufanele amakhosikazi akho uwanelise ebulaleni nasebondleni. Ngoba uma ungakwenzi lokho bese kuthi lowo ongamnelisi ebikela uNkulunkulu ekhala uyojeziswa. Ngijabula kabi ngoba bengazi into uzoyixazulula kanjani. Sekunendlela manje yokuyixazulula. Ukuthi menelise ekulaleni nasebondleni. Uthi ubaba omkhulu njengezingane zakho uyaziwa ukuthi khona ingane yakho ithanda kakhulu. Kodwa you can never make a mistake yokuthi kube ezingane zakho zazi ukuthi le ngane ithandwa kakhulu kunathi. Zonke izingane zakho mase ifika phambi kwakho ziyalingana. Kwazi wena enhlizweni yakho ukuthi hey kodwa lowa namuhle ngalokho. But you can never say it ey'nganeni zakho. Zonke izingane zakho they are equal before you. So the same thing applies to amakhosikazi akho. Amakhosikazi akho are equal before you. Noma ngabe uma uwedwa wazi ukuthi hey lo wani upheka ukudla kumnandi kodwa ukudla konke sengathi kumnandi. Awukwazi ukuthi bese uthi komunye unkosikazi wena ukwazi ukupheka. Awukwazi lesho. Awukwazi ukuthi komunye unkosikazi ulale izinsuku eziwu7 komunye ulale izinsuku ezi3. Akwenziwa lokho kwaSithembu. Kuba bonke mawulala izinsuku eziwu7 nakomunye ulala eziwu7. Uma ulala ezi3 nakomunye ulala ezi3. Umthetho lo kaNkulunkulu. Awushawayini. And la kufanele siyifollowishe leyo. Ngoba siyibandla kaNkulunkulu. By the way, lapha asigama isithembu. Asigama isithembu. Simukela isithembu somuntu ofike naso. Nomuntu obeka isizathu which is convincing ukuthi engagana isithembu. Lapha kufana nokudivorce. Asivumele idivorce ngoba uNkulunkulu awuvumeli. Kodwa uma umuntu efika nesizathu which is convincing uzodivorce. Asikwazi manqabe. Uma efika nesizathu esingakwazi ukuthi sisivile. For example, sake sashadisa enye inkosazana nenkosana. Kanti inkosana ingqingile. Ngosuku lomshado lenye inkosana yavele yavuka ngesikhulu isikhwele. Ngosuku lomshado. Ayizange lo nkosana yawulala nale nkosazana yahamba yawulala nale ndoda lena. Ngosuku lomshado la kuleli thempeli. Sayilwa lento sabona ukuthi ayikho lento. Ayikho lento.
behlukana khona wagana omunye umuntu khona. I mean, that was a convincing thing ukuthi ayikho into ozoyenza. Uma indoda ifika ihlale ikhala ngokuthi unkosikazi wami uyangihlupha noma sithi siyayiluleka kungezwakali sibona noma ubani ebona ukuthi uyahlupheka leyo ndoda, so ivumela ukuthi igane ngoba yobingenzi isona so. Kodwa leyo nto ayikaze yenzeke uthi ngiyafisa ukuthi ngenzeke ngoba ngifuna leli ibandla liqonde. Kodwa ubaba omkhulu sesinikile indlela yokuthi isithembu ahlangene noNkulunkulu. Unlike uManazaretha, aManazaretha ashunyazwa abantu abaningi abangamaNazaretha asuke ebuhleni yikho beganiwe ngoba babengazi ukuthi isithembu into engahlangana. Siyashunyazwa 23 ukuthi ganwa. Uma ungaganiwe uthube kusho yonke into eyenzeka phambi kwethu leyo. Uma kusesontweni kuthiwe amantombazana asenabantwana kufanele ukuthi ukuze engene ezulwini egane, kushiya lesontweni. Uma ku-23 kuthiwa intombazana esinomntwana noma ungashada nayo shada nesibili awushadile. Into leyenzeka nithi senze ukuthi 23 angazi noma basayenza imali kodwa sasifundiswa lokho ukuthi uma kusesontweni kuthiwa nina amantombazana enathola abantwana ngeke ungene ezulwini kufanele ukuthi ugane. So intombazana iyogana iganele ukuthi ingene ezulwini. Izothi simganilele umuntu ngale 23 ayilutho. Kunamangayi. Yeah, bonke abasuka eManazaretha namadala bakwazi. Kodwa ingilosi yafika ukuqeda lokho lapho. Amen. Yathi akakho umuntu ongazungena ezulwini ngokuthi akaganile. Amen. Akakho umuntu ongazungena ezulwini ngokuthi akaganile. Amampunge lawo. Uma ungathanda ukugana uyahlala ungagani kodwa uma ukhonza uNkulunkulu uyongena nje kahle ezulwini. Amen. Isithembu lapha is not encouraged. Kodwa siyabekezelwa kulabo abafike sebeganiwe isithembu. Kodwa is not encouraged. Ngeke nje lapho uzobona amantombazana noma intombazana nomntwana noma ayinaye noma amakhosazana kusuthi uzothi uganiwe bese uthi uyayithanda lutho ayibuthola. Abantu abazothola amakhosazana lapha abantu abasingile uphela hayi abantu abazokwandisa usizi ngoba isithembu usizi. Yasho njalo ingilosi yathi leli bandla kufanele libe nokuthula imali ivumela isithembu ngeke uzobe nokuthula. So labo sebevele benesithembu bazofunda lapho ukuthi isithembu sikhamba kanjani ngoba ubaba omkhulu sekutshengisile lokho. uJehova akahlanganiswa nabanye uNkulunkulu. Ngempela umdali akasoze axolela ukuhlanganiswa kwabanye uNkulunkulu naye. Ukuphika imithetho kaNkulunkulu kufana nokuthakatha nokuthatha uSathane ube ngumngani wakhe. uSathane akabethembisi lutho abantu ngaphandle kwezinto eziyize noma ubani ophula umthetho kaNkulunkulu uyokujezela lokho. Imfundiso yababa omkhulu leyo.
Kodwa siyabona ngisho eNazarethini uNkulunkulu ehlanganiswa nabanye uNkulunkulu. Kusukela umuntu ebandleni likaNkulunkulu kuthiwa naye uNkulunkulu. Ungakwenzi lokho. Kwemfundisa ababamkhulu ukuthi uNkulunkulu lo esinayo akahlanganiswa nabanye uNkulunkulu. Awukwazi kuleli bandla ukuthi njengoba sifunda uJehova bese kuba khona omunye umholi ozothiwa uNkulunkulu. Ukuhlubuka lokho. Abantu abanjalo bahlubukile. So aningakwenzi lokho. Sikufundisa obaba omkhulu ukuthi ingakwenzi. Anivunyelwe ukushintsha indalo. Anivunyelwe ukushintsha indalo noma kusemzimbeni ama-tattoo ama-gender nokunye ngoba usathane unika abantu izinkanuko zezwe ezingavumelekile ezulwini. Anivunyelwe ukushintsha indalo. Ikhona kuleli bandla lamaNazaretha asingagundi. Ngoba izinwele zindalo. Yasibuza ingilosi ukuthi ubani owathi amaNazaretha wathi amakhosikazi akashuqule. Kwavela lokho. Ithi ingilosi sengihambe yonke ilokhuza amadala. Sengiwahambe onke amasiko amadala ngibona ngisho amakhosikazi odingana namakhosikazi osenza nakhona nomkabayi nobani abashuqule. Onke amakhosikazi akwaZulu akakaze shuqule. Ithi ke ingilosi uma ngabe ukushuqula kuwukukholwa ngoba ukukholwa kwavela nabelungu. Kwenzeka kanjani ukuthi amakhosikazi namantombazana abantu abamnyama ebandleni beshuqule kodwa amakhosikazi abelungu nezingane zabelungu zingashuquli? Sabuza ingilosi. Sathi uma kuwukukholwa ukushuqula kwenzeka kanjani ukuthi uma ungase nje uye eWeseli noma eLuthela noma kuphi uyofica umanyana amakhosikazi akhona eshuqule nezingane zamantombazana ngisho ngabe ina 12 years eshuqule. Kodwa uma usuya manjena kumakhosikazi abelungu abasonta nawo bona bashuqule nezingane zabo ayishuqule. Lokhu kukholwa okwakhelwe abantu abamnyama kumi kanjani? Sasibuza ingilosi lo. Yathi ingilosi ukushuqula kwamakhosikazi kwavela nabelungu abenyanya inwele zabantu abamnyama. Yathi njoba noma abantu besifazane kuyibona abasemakhishini babeshuquliswa ngoba bezenyanya inwele zabantu abamnyama. Ikhona ke sekwenziwa sengathi kuhlangene nokukholwa. Ithi ingilosi ezulwini umuntu wesifazane akajeziselwa ukushuqula. Uma ehamba ungenzeka ukuthi uma ungena lapha esontweni umboze noma ungashuqula kodwa nje uma ugqokile ayikho into wrong ukuthi umuntu wesifazane ehambe ngeinwele zakhe noma abe sekuthiwa umpunga ngoba uNkulunkulu uyayithanda imvelo noma ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane. Ebandleni likaNkulunkulu asigundi ngoba uma sigunda sisusa imvelo. Ebandleni likaNkulunkulu asiwupendi umlomo. Ebandleni likaNkulunkulu asiyifaki inzipho. Ebandleni
ebandleni kaNkulunkulu akafakwa ama-tattoo. Ngoba yonke leyo nto iphambene nemvelo. Uyabona njengoba sizintshebe nje uNkulunkulu ujabula ngayo. Amen. Jabula ngayo. Njengoba sisihluthu nje uNkulunkulu ujabula. Uma amantombazane ethi ngilokhuza nginamsebenzi mina amantombazane ngesezulwini. Kodwa mina lokhu ngazalwa ngaze ngigode ikhanda. Kodwa amantombazane ayingithanda la. Engithanda nginjena nje. Angaze ngigode ikhanda. Ngoba ngaze ngisuse isilokhu. Kodwa ngaze ngiqhoshelwe abafana abaphuthula amakhanda ukuthi bangcono kunami. So. Ngaze kwenza. Bisho ukuthi ke bayazi nabafana nabancane ukuthi akho umuntu othi ngoba unentshebe bese elokhu ngaphandle mawe uzo associate nabo. Uma uzo associate nabo ngendaba yakho. Kodwa ebandleni kaNkulunkulu ayisuswa imvelo. Amen. Emzimbeni wakho ayikho tattoo. Emzimbeni wakho akukho zinzifo ezifakelwe, akukho mashiya afakelwe, akukho umlomo owenziwa ababomvu. You become natural. You become natural. Kuleli bandla kafakwa amabhluke. Ngoba akuyona imvelo ukuthi umuntu wesifazane efake ibhluke. Just as kungayikho imvelo ukuthi umuntu wesilisa efake isiketi. Akuvumelekile lokho. Ningawushintshi umthetho kaJehova. Nina bakholwa yamukelani incwadi yemithetho njengoba injalo. Ningayinciphisi futhi ningayandisi. Kepha hambisani nesikhathi eniphila kuso. uNkulunkulu muhle futhi unomusa. That's wonderful. Umthetho kaJehova awushintshwa. Kodwa uma into ingasiyena umthetho kaJehova uyakwazi ukuthi uyihambise nesikhathi. Yazi lento ingijabulise kabi ngoba iyachazwa ingilosi ngangazi nobaba omkhulu wayichaza. Ngathi mina engilosini njengoba uthi leli bandla logcwala umhlaba wonke. Mas leli bandla singase sivule ithempeli uma Black Americans nawo ayohlala eyiceshini njengoba sihlala. Yathi ngilosi uNkulunkulu wathini ngokuhlala ethempelini. Ngathi mina angazi ngibona. Wathi uma kungekho ke uyobahlalisa ngendlela abajwayele ukuhlala ngayo. Yathi ayikho umthetho othi esontweni hlala phansi noma hlala kanjani. Kuya ngokuthi wena ufuna abantu ukubahlalisa kanjani. Yathi kwanina ningahlala ehlalweni. Futhi ningahlala ehlalweni ngoba nina nisibonelo sokuthi amaNazaretha uma esemaningi ayohamba ngayiphi indlela. Yathi ubaba mkhulu amaNazaretha wawafakisa idwaba, wafakisa amabheshu. Yayingekho into wrong lapho ngoba ngaleso sikhathi bonke abantu vele babefaka idwaba namabheshu. That was time. Kodwa bangahlangene noNkulunkulu. Bakuhlangane naleso sikhathi. Njengamanje abantu abafaki amabheshu, abafaki idwaba. Bona abakwaZulu abayifaki idwaba, bafaka amabheshu. Ngakho ke asikho isidingo sokuthi nifundiswe abantu ukuthi befaka amabheshu nedwaba as if ufaka ibheshu nesidwaba kumthetho kaNkulunkulu. Yathi ngilose into ngeke uyenze into esho uNkulunkulu wathi angeke nize ningene nezicathulo esontweni ngoba kwasho uNkulunkulu ukuthi asingangeni
asiyikhumule izicathulo endaweni engcwele and ithempeli kaNkulunkulu ingcwele. Ngakho ke noma nini anisoze naphucuzeka ngokuthi ningene nezicathulo esontweni. Kodwa njengoba sihleli kanjena nje kungabantu besilisa ngapha nabantu besifazane ngapha, kuleli ibandla kohlale kunje. Amen. Asoze saphucuka ngendlela ukuthi soke sihlanganisa abantu besifazane nabantu besilisa esontweni. Noma abanye bengakuthatha ukuthi kuphucuka lokho, kodwa into enjalo ingadala vele idala ubungcola esontweni. Ngoba uma ngithandana nentombazana soshayelana ucingo sithi ngohlala eduze kwakho. Singahlala eduze kwakho sibambane. Siromensane senze yonke into phakathi esontweni, no one sees it. So abantu esontweni must focus. And the focus is only uma ngabe abantu besifazane behleli ngapha, abantu besilisa behleli ngapha. Ikhona nje amakhosazana egubazele. Agubazele ngoba noma nizinsizwa akufanele ukuthi esontweni nibuke intombazana enhle nentombazana enjani. Not awukwazi ukuchuza intombazana esontweni. Namantombazana akakwazi ukuchuza abakhwenyana esontweni. Esontweni yonke ifocus yethu kufanele ibe kuNkulunkulu. Amen. So lokho ngeke kuze kushintshe. Amakhosazana ayohlala ehleli wodwa ngamakhosazana egubazele, amakhosikazi ehleli wodwa, abantu besilisa behleli bonke. Ngoba nonke ifocus yenu must be towards God and nothing else. Kodwa ukuhlala ehlalweni has got nothing to do with ukukholwa. Ukufaka isidwaba nongasifaki isidwaba has got nothing to do with ukukholwa. Yonke into lapha njoba esho ubaba mkhulu ukuthi asibuke isikhathi, yathi ingilosi asikwazi kuleli sonto ukuthi sisebenzise into ezofuna ukuhlala. Ngoba akibo bonke abantu abakwazi ukwakha isihlalo, ubuhlalo. Ngakho ke zamani ukuthola izinto ezokwazi kuba friendly kubo bonke abantu, noma ngabe kuphesheya noma ngabe kumapha amazukutholakala. Uma namhlanje sifaka ubuhlalu khona abantu abaningi abakwazi ukuthi bakhiwa kanjani ubuhlalu. Ubuhlalu futhi is not durable. Much as it looks like being durable, akukho durable. Uma ungasuthathele imnqwazi efakwe ngomama iyafana nemnqwazi yobuhlalu. Kodwa le mnqwazi lona is more durable than imnqwazi yobuhlalu. Ngoba lo mnqwazi uyakwazi ukuwasha ungafi. Kodwa ubuhlalu uma uthi uyabuwasha kuyaqhabuka kwenze yonke into. Le mnqwazi abayifakile omama ayizoguga. Nedwaba lezi abayifakayo zidwaba ezingenziwa noma kuphi zenzeke. Yathi zifakeni inhloko ngoba lezi inhloko they signify ubuNazaretha bukaShembe. Kodwa hayi ukuthi sohlala sifake inhloko kanje ilanga ngeke sifake inhloko. Kodwa lokhu sikwenza ngoba sa identify into kaShembe futhi niyakuthanda kuhle. Kodwa ayikho into esizoyenza lapha engazukutholakala. Ngisho amahawu ezikhumba azohamba ebe inkinga. Uma ngathiwa ubuNazaretha kugcwala wonke umhlaba so ithatha apha amahawu ezikhumba. Ngeke siyithole ngoba ungeke wathola amahawu ezikhumba elokhuzeni ko-America nakuzo indawo. Ngakho ke kufanele sakhe ihawu elizotholakala emhlabeni wonke. Noma imuphi umuntu noma aphi bekwazi ukuba naleli hawu. Yikho nje athi asisuse ukuba sibe namashoba
kodwa sifuna izambulela ngoba izambulela zitholakala noma kuphi noma nini and they are cheap. So lento lena ubaba mkhulu uyivumile ukuthi into asihambile ngokwesikhathi kodwa sihambisa ngokwesikhathi singaphumi emthethweni kaNkulunkulu. Ushushem ngangakwazi lokhu ngakufundiswa ingilosi kodwa ngangakwazi ukuthi ubaba mkhulu wakhulu. So manje sengiyazi ukuthi ubaba mkhulu wayikhuluma lento esafike sayitshelwa ingilosi ubaba mkhulu wayikhuluma. Hlalani nithandaza. Qikelelani imithandazo ngazo zonke izikhathi zayo. Zinganedluli ngaphandle uma kunesizathu kulungile. Khuleka uhamba noma usebenza. Kepha uma ungenzi lutho kumele wenze umthandazo ngendlela ehloniphekile enesizotha ukuze nizuze isibusiso kuThixo. Sivumelekile ukuba sithandaze sihamba. Sivumelekile ukuba sithandaze sisebenza. Kodwa uma isikhathi sivuma thandaza ngendlela ehloniphekile. Kodwa njengoba nje sihlale sithandaza ukuthi sithandaza ukuthi ngesikhathi sika 9 sithandaza nangesikhathi sika 6 sithandaza lapho khona akudingekile ukuthi uthandaze ngoba uzuguqe phansi noma uhamba ngemoto uyathandaza noma ubhekile uyathandaza noma usebenza uyathandaza bengakuboni abantu. Uvumile lokho shema ukuthi ahlale sithandaza. Akudingekile ukuthi ukuthandaza kuze kube formal. Kodwa uma unesikhathi musu ukuthandaza uhleli phansi kodwa isikhathi sivuma ukuthi uguqe. Kodwa uma isikhathi singavumi ukuthi uguqe thandaza noma kuphi noma kanjani. Lokho sifundiswe uShembe. Amen. Sifundiswe uShembe. Manje ke lezi imfundiso ngizenzela ukuthi ngelinye ilanga ziphenduke zibe incwadi. Amen. Lapho okuzobonakala khona ukuthi baba mkhulu ufundiseni. Lezi imfundiso ngelinye ilanga zitranslate into English. Ngoba zimfundiso ezibalekile, zimfundiso esifundiswa umprofeti. Okuningi nami bengakwazi kodwa sengiyakwazi manje. Okuningi ngakufundiswa ingilosi befike bemphikise amaNazaretha amanye esho lokhu yana lokhu kanti lento ekhulunywa ingilosi ubaba mkhulu wayikhuluma. Isimangalizo lesi. Yafika ikhuluma zonke izinto ingilosi singazi ukuthi ethathaphi. Ethe later stage ngithola ukuthi lento ubaba mkhulu wayikhuluma. Yafika ingilosi yalwana nelokhuza nendaba yokuhlabela amadlozi. And ngathola ukuthi no indaba yokuhlabela kwamadlozi ubaba mkhulu uyikhulumela. Ingilosi yafika yalwa nezangoma athola ukuthi ubaba mkhulu uyikhuluma le ndaba yezangoma. Ingilosi yafika yathi asikho isidingo sokuthi singene esithenjini ubaba mkhulu wakhuluma lokho ukuthi isithembu into yendoda ehlangene noNkulunkulu. Sihlale sithukelwa ukuhlala ehlalweni. Namhla sesiyathola ukuthi uShembe ushilo ukuthi asihambe nesikhathi. Amen. As long as singaphambani nomthetho kaNkulunkulu. Nkosi yethu simalate
oh, oh, oh. Oh, Masibheke Nkosi, Nkosi yasePhakameni, Mdali wezulu nomhlaba. Sibonga umusa wakho nothando lwakho. Wena Nkosi osimemile ukuba size phambi kwakho. Sizokudumisa, sicela Nkosi ukudumisa kwethu ukwamukele. Ukhumbule Nkosi abantwana bakho abeze phambi kwakho noma lina kodwa bephumile beza kuwe ngoba Nkosi bekuthanda. Ngicela-ke Nkosi ukuba ubamukele ngothando lwakho. Ngelakho Nkosi igama manje lophathi. Amen.